My name is King Ashu. Umfana wakho uzwaphansi eshoba bafethu. Emakhulu mawuthanda. Inkosi yami ngiphethe ubiyela bafethu. Bafethu. Asisode esikhala bafethu. Siyakhala la bafethu. Siyakhala bafethu. Ngonibona bafethu isangoma sodumo esisantuzayo. Zodwa abantu intombazane yoduma bafethu sivele yagilima ngabafethu. Kuvela ividiyo lapho beyipotopotoza izinqa bayitobotoboza izinqa ithi iyoyiqinisa ithi mantombazana yekani uxegelwa izinqa hambani kodokotela beniqinisa izinqa beyikhande uma ufuna ukuba nama-hips bekukhandele uma ufuna ukuba yileyo nto bayikwenzele bafethu ayikho into ehlula abantu besifazane bafethu ayikho into ehlula abantu besifazane ngoba bakwazi ukucela ngisho ulift emotweni ya-G4S sihlule bafethu lapho nansi ividiyo bafethu ngicela usubscribe lapho i-YouTube channel yethu ukuze uthole indaba eshisa nansi ividiyo ngalokho ngilanda indaba bafethu nansi. Dog, with the fat that you have taken out of my stomach, I want a transfer, a butt lift. It should be firm, sexy, the Brazilian butt. I want it, dog. It's 2023, it's January, so it's going to mature nicely. Lovely. And also I'm going to fill those dimples. Yes. That you complained about. Yes. Right? You know, the old age, the S now is sagging, so lift it up. Yes. And I'm going to plump it up to get posterior projection at the back, as well as give you some hips. Perfect. Let's go for it. Do your magic. Haywood Medical Center, Bryanston.